Shaya iqala le video bahamba manje. Ayicimi nje. So tani kuma ucabanga ukufaka bani? Yena sobona nje Hercules or Asho ungacimi sisifake la. Ngapha uyashuta ngapha shaya ilona. Smile shooting. Ucamba ubani? Hercules. Yo must ulona le yakini bekathi bacabanga ukuthi bazoyibisela ku timeline. Le? Yeah. Angazi. Bekathi ufuna ukubisela ku timeline. Mara ngeke lo muntu lo Uzofuna inyuku futhi. uzofuna inyuku futhi. Chayile. So angazi thama kambe plan And the dog nice, bro. Kathelele yawa. Ayo no. Echule izinjambara nizinzana ntwana zibe ngaka vele. Anke. Yo. Azimele izinja zami nangizinika le lion choice azidli. Lion choice. Zayidla mara azithandi la. Yeah, uyabona zayidla. Yabona nangifakile mele ngi-edebo Martin stuff, Yeah. yabona all that. So echule izinja zahlupha sure. Mara these ones are looking nice. Oh Hercules. Hercules akaprivi. Sasemncane. Nongathi Yeah, so this guy. No one man. And it's looking nice, bro. Amara somzanga sibona. Hella nice. Awumzame nje noma ungathatha lo umfake ngapha bahlale bonke maybe for a week or two. Yeah. Mara mela yenza iplan noma kanjani uzogibela yena. Ngasacabanga ukuthi uzoyi2 versus sifanga ngoHercules. Zoyi2 ne? Yeah. Ibiza kanjani yani? Ayivela ayibizwa le iyazela. Kuliyana ngisho yinhle, eshule kanjali yantwana. Oyali. Rush. Awuphaka. yazawaphuma. Abalenye ntwana. Abalenye le. My crop bayishisa baba. Uyishayele cropping. Serious? Ubani uyishayele ntwana ukhaya? Usabe? Yeah. Sabelo. Ngilethe 3 ke. Pitbull Lovers 101. Okasi Pitbull Lovers, cabanga ama-pitbull asekasi lawo. Asekasi. Negusho ntwana ngathi zasesifiti. Especially lo yashuyo lanje shusha. Oyilana ntwana nayingangena kulona shu. Ku Big Boy. Big Boy, Inhloko shu. Yabona njengoba liyana itshobele la. Big Boy la ndoda. Yo, kodi shoot manje. A dog be looking nice, bro. Hlathi igcwele la ehlathini kanje. Cabanga lo ya umama ka lo. Ngishilo. Mara nyekusho ne. Yeah, you want to say. They like different. Bisithema la kubani? La kabani. Lolo. Ilo wala pehlahleni. Lo Brindley. Lapha enkamini yakho. Noma Ngikutshela. lawa ubani useyena? Kabo bani lo Steven kana lo Le bhebo. police, khona le police. Yeah, useyena. Yeah, lapha. Serious? Cabanga ndoda. Awuna ipick yalezi. Ngiyayikena lela pit lile lapha ekhaba. Yeah. Rena le out le. Cabanga ilitha yakhe le, ilitha yakhe. Ngikama le out. That's why it's huge, that's dog, Yeah, it's bro. big, ne? That's why it's so huge. Atushayo like that, in fact. Orba mhlawumbe bazolanda le Brindley la PlayStation. Oh, Angazi because ngithanga mithi bebuya siwe David. yes. Uzomfaka nobani umuntu wakhe? Yeah, I madam. Hercules. Right. Ufaka nomntanakhe. Yeah, ngathi. Yes, man. Arba misikhathi esiningi. Legend lala eJustin. Yinje iqale yafika before all of this dogs. So this guy First one, tabulala ndoda.
mara ngathi uba short ngisho nangibheka manje. Ya ngathi uyaye. Angibheka naleya female ya. Ya. ukuthi lezi zinge ziyakhula nje. Ya kuthi lezi zinto zakhulu and lese yamdlula phela manje. Cabanga ndoda le female ijule kwagroti leli. Le idlula zonke nale yakibo Bese le female nangakulana. na 8 months. Yeah. Leli na 8 months lana nangaki? Le ngathi una 2 or 3 somewhere lapho. Yeah. Leyani izalwa eblue line leya. Ya. Ne? Ya. Baba uthi Baba idiye. ya. Le yasimpumalanga yamele. Yasempumalanga yamile ya. Eblue leya. Umama wakho bani? Mama ku blue. Lo studla lo ya. Yeah. Umambisile. Hawu. Kanti. Mama ku. Yo, jule njalo sengathi ngangena jule nazi. Lesha belinge. Mama nebhayiza vele umntana kanye la uyishapha kahle. Ya. Crazy. Yeah. Wanna see grand, Asisha. that's people lovers 101. Voila. Nice dogs, bro. Mara la sifuna kumschool eh. Nice dogs. Yabona Hercules naye samschool asekahlanya ibhuli manje asazwana. Hayi wena. Njengoba siziseparate kanje. Yeah. Sazwana ubhuli. Lekhaya ukuthi asekhona umama Hercules sikeza phakanyela ubhuli. Yo. Ubhula nje besimvalela ngapha lesivalela la nomama. Yeah. Shuthi mayiphuma ubhula akaboni ukuthi yizo. Wakhonkotha umama vele waqale wakhonkotha waye. Makafika ubhula khipha inyawo libamba inyawo nalo wabamba inyawo. Savula lapha ubhula wazikhaqa etheme izivula. Washishazo ithu washaya yabaleka washaya umama wabaleka. Yo. Sizilandele emahlathini lezi. Mama wena. Azilande emahlathini ebusuku ngabo 12. Joka baba. Azilande emahlathini mele sofunana lezinto. Yo. So vele since lapho ubhulu sasana lento ukuthi le nja yangiluma ngifuna ukuyiluma kahle. Usafuna ukuyigcwalisa. Because ithema kayiluma yamemeza wayiyeke. Yeah. And memeza umama wafika sekabamba ubhulu. Ubhulu wajika waqonda umama wakhe le yabaleka. Yo. So The guys nizoyisuthi induku ubhulu wala ubhuli. Aze ubhula. Ubhuli phela tata is the first dog la ejardini. Ubhula kahlanu. So zonke lezi. Mama khona intwana yangaliphethuka khona nje bathi Sky kubani. Sky. Bephathe le ntwana uthulana yabo le ntwana uthulana. Yabona molapha ikini. Like then. Le ubani le. Yeah, ngiyabo le Brinkley. Yeah, le Brinkley. Yeah, bathu bani Le female. Yeah, manje ubani le bayibiza ngobani manje? Yeah, ngiyayibona le. Ugaya enye intwana yakibo yala. Manje le ntwana ifuna phansi ke. Ithi le female ngathi. So afethu bese lapha kubani konje? Khaya. So Khaya ne? Yeah. Sibona ama pitbull ka Khaya la Owens. So Khaya's pitbulls, they've been looking nice. So until the next video, until the next joint, pitbull lovers signing out. Subscribe and like. Until next time, guys. Peace. Shut it.